Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ingenile imiyalezo enkundleni zokuxhumana yokubongela ke usomahlaya ongaconsi phansi uLeon Gumede obonakale kumdlalo ochungechunge ovela kumabona kude uzalo. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala isijona lelikhasi wamoyelekile. Igama lami ngusibonga konke wakandwando. Mothanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. Monga subscribe ngiyacela usubscribe uphinde ke ucindezele nebhele. Khona phela uYouTube ezokwazisa ngaso sonke isikhathi mangifaka ivideo entsha. Bajabule bajula abathandi kanye nabalandeli basomahlaya uLeon Gumede oYouTube. Wazakela kakhulu ke udumo ngamavideo akhe ahlekisayo. Akushiya ke ufa insini awenza ke bese wafaka khona lapha ikhasini lakhe lika YouTube. Aphinde ke awasabalalise nasenkundleni zokuxhumana. uLeon Gumede ke wazakela udumo ngawo ke lamavideo akhe ahlekisayo. Kamumva nje uthusa abaningi evela lapha emidlalweni ochungechunge uzalo. Abantu abaningi basale bejabule indlela eyisimanga base ke beya ngobuningi babo lapha enkundleni zokuxhumana beyokhuluma ke ngayo le ndaba bemfisela ke nezilokotho ezinhle. Bathe ke kuyajabulisa ukubona ke abantu abaqala kancane beye ngokukhuphuka njalo njengoba ke ama YouTubers kule insuku ayabonakala enza izinto ezinhle kakhulu. Lokho ke kushiya abantu abaningi enkundleni zokuxhumana bejabule ke indlela eyisimanga njengoba ke uLeon amahlaya akhe ngaso sonke isikhathi mayevela wenza show ukuthi ke ukushiya ufa insini. Bafethu ke mina ngizothanda ukuzwa ukuphawula kwenu ukuthi ke ngabe ikuphi enikufisela yena uLeon Gumede. Nathi sizwe Media bafethu sithi ke halala mfoka ayeye. Uqhubeke njalo ke nokwenza kahle. Ngithi ke mina bafethu sengiyaphela khona la ungibambeke evidweni elandelayo.